Lezi zakhamuzi besishaya phansi ngonyawo zithi azifune lutho nje oluhlangene nemeya yaseTshwane. Zikhala ngokuthi imeya ayinandaba nazo. Kade kwase zikhala ngodaba lwamanzi njengoba isimo sesize safika lapha nje. People are angry. There's anger on the ground. People have died. And who is responsible? The mayor of Tshwane must take complete responsibility. Umnyango wezempilo udalule ukuthi nanhlanu abantu asebebulewe lesifo, kanti bangamashumi amane nanye asebehaqekile ezweni lonke. Inamba sesikhuphule zeku-15. Kodwa siqale sivule kanje ukuthi le cholera lesisigabhile South Africa nje yonke bale sitholayo ukuthi bangamashumi amane nanye 41. Lesi sifo besingakasabalali eGauteng. Owengamele ezempilo esifundazweni unxuse abantu ukuba baqikelele inhlanzeko ukugwema ukutheleleka. Bangawaseli amanzi aphuma empompini. Ubangaba bayawasela at mabake bawabilise bakhalele nentwananyana ye-bleach and then uphinde ugalele futhi netyuwa kulo manzi lawo uwabeka aphole then ke ningawasela okanye niwasebenzise. Iphini likangqongqoshe wezamanzi lithi basenza uphenyo ngokholele ekutheni kubheduke lesifo. Kanti uma kube nobudedengu kuneyinyathelo ezifanele ezizothathwa. Sizoba nophenyo ukuthi ke yini inkinga eyenza ukuthi labantu bakithi balimale baze bashone, abanye bagcwale ezibhedlela. Inkinga yokuthi amanzi abuya kuphi, ithimba ke selikhona labo chwephesha bezamanzi abazohamba bayibone lenkinga le. Uhulumeni uthi ungabe bikhokozinzo kwezombusazwe nakhulumeni wokubusa ngokubambisana nakho kunesandla ekutheni omasipala bagcine bengasakwazi ukuthumela izidingo. Inhlangano ehlinzeka ngosizo iGifts of the Givers ifike yanikeza abantu amanzi.